Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise abantu akubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ukuthi siphinde sihlangane futhi ngosuku lwanamhlanje. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Bangcwele, akukho okumnandi njengokuba senkosini. Akukho okumnandi njengokuhlala kuye namazwi akhe ahlale kuwe. Kumnandi bafowethu. Kumnandi ngendlela emangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu owangifaka kuleli ivangeli. Ngiyambonga uNkulunkulu ongikhochayo from time to time. Ngiyambonga ngendlela emangalisayo. Hayike angizuchaza izinto eziningi kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Ngoba uSathane uyangizingela ngazo zonke indlela. Uyangicupha ngibekela ugibe. Kodwa uNkulunkulu wethu ngomoya wakhe oyingcwele abese ngikhipha kulona. Hayi ngiyabonga kakhulu. Engakusho nje ungakufisa ukuba yimina. Ngoba izimpi zami zikhona. Angazi ukuthi ukuba ngikho enkosini bengiyomanage nokunqoba. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambonga ngendlela emangalisayo. Hayike angachithi isikhathi eside esiningi kakhulu asisondele enkosini ngomkhuleko sibone ukuthi kuNkulunkulu yini esingayithola. Ngiphinde kodwa ngigcizelele engakathandazi. Uma umuntu engazitholi inkonzo angashesha athi ublockiwe engakucheckile lokho. Ngoba khona abantu aba-exit group bengaboni. Number 2, ngangicelile ukuthi bhalelane abantu abafaka ama-emoji. Babhaleleni nibatshele. Nokho-ke siyambonga uNkulunkulu ehlile kakhulu ama-emoji. Angazi ukuthi namhlanje ngikhiphe abantu abangaki, 3 noma 2 angisakhumbuli befaka ama-emoji. Behlile kakhulu abantu ngama-emoji. Bese ngigcizelela ukuthi umuntu ophume ngenxa ye-emoji ngamremove mina ngase ngiyamblocka. Ngicela nazi ukuthi akakwazi ukubuyela engaxolisile. Kufanele axolise. Ngoba uma engaxolisi kusho ukuthi uzophinda. Uma engaxolisi uzophinda. So kufanele axolise ukuze ngimphindisele. Uma wena umxolisela kukwena lokho, kodwa ukade angakuphoxi abese yaphinda. Kade nje ukuthi angakuphoxi abese ephinda. Ngoba inhloso yokuthi abuze ubuhlungu, yazi ukuxolisa kubuhlungu. Ake ngimchazele le ndaba. Kubuhlungu ukuxolisa. Kodwa futhi kwenza ube nokuthula enhlizweni. So ke uma uxolisa ungazisoli kuba buhlungu kakhulu and uyayiphinda lona. Kodwa uma uzisola nomoya wokuzisola uyareliveka emva kokuxolisa uzoshaya umoya. So ke ngifuna abantu baxolise ngokufaka ama-emojis. Musu ukugijima nje usiyomcelela uxolo kanti mhlambe yena akalicelanga. Ngiyafisa ukuthi wena usho uthi uyaxolisa uthi ngeke aphinde bese ngiyambuyisela. Kodwa uma ezoqhubeka lokho efaka ama-emojis ngizomkhipha angaphinda abuye ngoba ngimphephisa esihogweni. Ukufaka ama-emoji ngenkani ekhaya lezwi umvuzo wakhona isihogo. Kufanele ngiyicacise nje leyo nto. So wonke umuntu akaqaphele angabi bikho wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokungaqapheli. Ngoba uJeremiah 48:10 uthi makaqalekiswe owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokungaqapheli. Ngiyabadabukela abantu athi angiqaphelanga. Nansi enye itest report yabefundisi. I-test ongakazi uzoyibone le, ufanele uyiphase. Awucaba ngumfundisi eseshe esihogweni ashela ukuthi akayilethanga ireport ngesonto. Uyilethe ngomsombuluko. Anisizivalile ukuthi ilethwe ngomsombuluko. Onke ama-report alethwa Sunday. Yena vela relax nje. Yazi ke isaba lento. Ungathumeli imessage eyodwa
ey'nambeni ezimbili zami kanye ngiyacela. Hlola-ke abantu abafakile, bahlole ukuthi basekhona yini. Uma ephumile mbuze ukuthi uziphumele noma ukhishiwe. Mayikhishiwe kusho ukuthi ukhishwe nge-emoji akaxolise. Uma eziphumele kuhle lokho ukuthi uziphumele, mayesefuna ukubuya akabuye. Asizombuza ukuthi waphumelani, cha singeni lapho. Somfaka nje egroupini abuye. Kodwa uma ubuyisa umuntu cacisa ukuthi ubuya ngenamba endala noma ubuya ngentsha. Mayibuya ngenamba endala usho bese uyambuyisa uyibhala inamba. Kodwa mayibuya ngenamba entsha sifuna inamba endala nentsha, igama, isibongo ngoba ngifuna kumseva ngendlela ayisevuwe ngayo. So inamba endala kufanele sibheke ukuthi ayikho yini ekhaya lezwi ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu uphumile wafelwa ifoni inamba isesekhaya lezwi. So kufanele ngiyikhiphe phela ekhaya lezwi inamba endala abese yena abe khona ngenamba entsha. So ngiyacela sibambisane kulezo zinto. Is it too much to ask? Kukhulu kakhulu lokho engicelayo bafethu. Kukhulu kakhulu lokho engicelayo. Bese ngigcizelela sisebenzisa inamba ezimbili. Hayi enye. Kodwa mina nginenamba eziningi engimthumelela ngazi izinto, kodwa wena usebenzisa ezimbili. U-06377555162 ungenisa abantu kuphela. U-08346828882 inoma yinenye exoxwayo uyabhuka, bukhela ukubhabhadiswa noma ikuphi konke kuphelela ku-083. Ngicela wazi ukuthi uma usebenzisa inamba e-wrong kukhona ifoni engenazi izinto okungezona ezayo. Ake sithi umuntu ubhukhela ukuvuma izono. Ngimthumelela into echazayo ukuthi zivunywa kanjani, ngimthumelela uRoma 10, ngimthumelela yonke into. Umuntu mayesebenzisa inamba e-wrong, ngizozithatha phi lezi zinto lezi mayesebhukha ngenamba okufaka abantu? Ngizozithatha phi mina izinto okufanele ngimnikeze zona ezimfundisa ukuvuma izono? Anginazo. Yayibona lonto le. So ngiyanicela ngingenitshela izathu zezinto engizenzayo kodwa ngicela sibambisane sikwenze lokho esikucelayo. Sisebenzisa inamba eziwu-2 nje kuphela. Zonke lezi inamba zingena kunoma yiphi group. Mhlambe lokho esibuye singaku-understand. Zonke lezi inamba zingena kunoma yiphi group. Azinamngcele kodwa wena sebenzisa inamba efanele. Ngiyabonga Baba uNsibande uthi asigoqe isithandazo singene enkonzweni. uJesu Kristu inkosi. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba ngalomzuzu, sibonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela Nkosi ube phakathi kwethu ngomoya wakho engcwele, ukhulumisane nempilo zethu, uzambule. Sikhulekela yonke imisebenzi eyenziwayo yegama lakho, yenkonzo yakho ukuba yenzeke ngendlela efanele ezindaweni zonke. Siyacela ke uNkulunkulu wethu sisize sihlale siqwashile. uSathane uyasizingela ehamba njengebhuku eselibhodlayo. uSathane ufaka ukunganaki kubantu. uSathane ufaka ukungaqikeleli kubantu. Umuntu athi hawu anginakanga kanti ukunganaki kuyajeziselwa. Ngiyacela Nkosi ungenelele ubasize abantwana bakho ezindaweni zonke. Siyawuqalekisa umoya wama-emojis ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga umoya ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine ezindaweni zonke lapho nikhona. Asifundeke izwi lenkosi, sikhuluma ngentshumayelo yaseNtabeni. Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Sisho thina abanjani abalamulayo? Ezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kubo umuntu wokubeka uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha ngimfumananga. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha angimfumananga.
Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Isiphi isizathu esidala uNkulunkulu afuna abantu bame esikhaleni? Ngoba ixesha lemukile, isikhathi siphelile. Ixesha lemukile, isikhathi siphelile. Sizama ke ukuthi sikhumbule ukuthi sagcina sitheni ngosuku sasikhuluma ngosuku lokugcina, the last day, usuku lokugqibela. Usuku lokugcina luhlukaniswe kabili, ngasho njalo, luhlukaniswe kabili usuku lokugcina. Usuku lokugcina lapho kuhlengwa imizimba yabangcwele sikuthola izikhathi eziwu-5 eTestamenteni eBhayibhelini it's 5 times. Bese kutholakala kanye lapho abangalungile bevuselwa ukwahlulelwa. Bazovuswa bangalungile bavuselwa ukwahlulelwa. So usuku lokugcina luhlukaniswe kabili. Lapho kuhlengwa imizimba yabangcwele ngokugcwele nalapho abangalungile bevuselwa ukwahlulelwa. So ke sigcineke sikhuluma ngokuthi lapho kuhlengwa imizimba yabalungileyo ngokupheleleyo, sathi kukhona kuJohn chapter 6 verse 39, 40, 44, 45, 37 and 54. Sizobuka lawo mavesi ke. Sasesidine ku40 ngokudlule, ngizoqala khona ngamabomu ku39 futhi. Lokhu kuyintando yongithumileyo kuba konke angiphe khona ngingalahlekelwa lutho kukho, kodwa ngikuvuse ngomhla wokuphela. Intando kaNkulunkulu leyo. Usho njalo uJesu inkosi yethu. Lokhu kuyintando yongithumileyo. Inkosi uNkulunkulu somandla uyena oletha abantu endodaneni yakhe uJesu Kristu. Siyakuthola kuverse 44. Uthi akakho ngeza kimi uma uBaba ongithumileyo engamdonsi. Mina ke ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Iqiniso lelo ufuna silazi, sili-understand. Akekho ongaya enkosini uJesu engadonsi uBaba. So if ever kukhona umuntu ofuna ukumnxusela, ngabe umyeni wakho uphuza kakhulu, umyeni wakho uyakushaya, o unkosikazi wakho kwenzakalani, ake sikhulume noNkulunkulu Baba simcele, uNkulunkulu Baba donsa inkosikazi yami uyidonsele endodaneni yakho uJesu. uNkulunkulu Baba donsa ubaba wekhaya umdonsele endodaneni yakho inkosi uJesu. uNkulunkulu Baba donsa abantwana bami. Thola ukuthi ikhaya bazali bayakholwa, ingane zibhekele zenza umathanda zize zifuna ukuhlabela amadlozi khona la ekhaya. Bantshontsheni ngomkhuleko. Kuyasiza lokho. Noma ngabe imuphi umntshontshe ngomkhuleko. Kodwa ungadikibali. Wazi ukuthi kungenzeka uphendulwe usaphila noma uphendule ungasekho. Ngisengikhulume kaningi ngami. Ngithi umama wami ngiyatshela ukuthiwa wayengikhulekela. Engikhulekela strongly. Kodwa waze wadlula emhlabeni ngo-2004. Nginjani mina ngingazange ngiphenduke. 2009 2010 ngiyaxolisa. 2010 lapho sengizwa khona izwi lingibiza. Yayibona lonto le. Sekuneminyaka emingaka umamelele. 6 years wonke. Kwema kuphendula umkhuleko wakhe. Esehleze ekhaya ezulwini sekumnandi. So injalo ke indaba yokukholwa. Eminye imithandazo yethu iphendulwa manje, enye imphendulwa emva kwesikhathi esithize, eminye ayiphendulwa nhlobo. Ayiphendulwa nje nhlobo. Kodwa thina asinxusi. Sithandaze, simcela uNkulunkulu ame ngakuthina. Akakho ngeza kimi uma uBaba engithumileyo engamdonsi. Athi uJesu mina ke ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Yabona umhla wokuphela kuvuswa abantu, kuhlengwa abantu abangcwele. Sibuyele kuverse 4. Ngokuba lokhu kuyintando kaBaba ukuba yilona loyo obona indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade, ngiyakumvusa mina ngomhla wokuphela. Uzuvuswe kholwa indodana. Bakithi yangidabukisa laba bathi hayi thina sikholwa uBaba sinandaba nendodana. Mina balahlekelwe indlela neqiniso isendodaneni.
akhona oyedwa oziwa kubaba wayo indodana kungadlulwanga kuyona. Ngokuba lokhu kuyintando kababa ukuba yilona loyo obona indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade, yakumvusa mina ngomhla wokuphela. So ukuze uvuse kholwa indodana, ukuze uvuse ngomhla wokuphela. Mawungakholwa yona ngeke uvuse. Verse 45, kulotshiwe kubaprofeti ukuthi bonke bayakuba ngabafundisiwe nguNkulunkulu. Ilona loyo uzwile kubaba wafunda uyeza kimi. Hawe madoda, bonke abantu bazobe abafundisiwe uNkulunkulu, hayi omunye umuntu. So ilona loyo uzwile kubaba wafunda, ngoba khona abazwayo bese bengafundi, bangathathi isifundo ngento abayizwile. Uyeza kimi loyo uzwile kubaba wafunda. Ufundani wena ekhaya lezwi? Ufundani wena ekhaya lezwi? Ufundani wena ebandleni lakho? Noma uyela nje ukugcina icala, it's a hobby, uyaziyela nje ukujwayela. Ukhuluma isimanga uJesu. Bonke bayokuba ngabafundisiwe nguNkulunkulu. Ilona loyo ozwile kubaba, ozwile mayifundiswa uNkulunkulu, wafunda. Ngoba ke khona ukuzwa ungafundi, khona ukuzwa bese uyafunda. Wafunda uyeza kimi. Hayi, ngeke angaye enkosini uJesu. Sho njalo uJesu. Ozwe kahle ukuthi ubaba uthini, uyaya enkosini uJesu. Now, nansi indaba, sihlushwa izingane, siyazikhulekela, sihlushwa indoda, iyaqona, sihlushwa ilokhu nalokhu. Khuleka kuNkulunkulu Baba amfundise ebese yezwa, ngoba noma ngamfundisa mayengazwanga ngeke aye enkosini uJesu, ngeke asindiswe. Isimanga lesi. Busisiwe nendlebe yokuzwa abese enza, ngoba usangaba nendlebe yokuzwa bese ungenzi. Konke angipha khona ubaba kuyakuza kimi, ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Oza nje enkosini uJesu ngeke amlahlele ngaphandle. Uthi ke konke ubaba amupha khona kuyoza kuye. Konke kusho ukuthi abangayi kuye ubaba kakabaphi uJesu, kodwa abaya kuJesu yilabo ubaba asebaphe yena. Wena ke usoyile nenkosini uJesu, ilungisile indaba yakho, uzivumile izono zakho. Kuningi okukhulunywayo, bambelela wena kulokho okholelwa kukho. Bambelela ngoba kuningi okukhulunywayo abantu. Phela ukukhuluma ukukhokhela imali, uvele nje udedele nje. Ngathi kufana nomuntu oshintsha umoya, uvele uzwe nje hawu sibantu seshintsha umoya nakusekunephunganyana. Injalo ke le ndaba. So nokukhuluma vele ukukhulume nje, khohlwa ukuthi ngelinye ilanga uzozilanda ngalawa mazwi phambi kaNkulunkulu. Ozwile kubaba wafunda uyeza kimi. Uzwile wena wafunda na? Kulotshiwe kubaprofeti ukuthi bonke bayakuba ngabafundisiwe kuNkulunkulu. Yilona loyo ozwile kubaba wafunda uyeza kimi. Konke angipha khona ubaba kuyokuza kimi, ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Asiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Siyabonga Nkosi, siyabonga. Sifundise, sizwe ukuze sikwazi ukuthi usihambise endodaneni yakho. Sibe ngabantu abazwayo, sibe ngabantu abafundayo. Siyacela uNkulunkulu wethu, singabe ngabaluza kuphela sizikhohlisa. Ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, qalekisa wonke umoya omelana nezwi, qalekisa wonke umoya omelana namandla kaNkulunkulu. Siyabonga Nkosi Jesu, thatha udumo nangalesi sikhathi, ubusise kube yilona loyo lalelile
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho njengaye, akekho fana naye. Yiba nentambama enhle nemnandi, uNkulunkulu anibusise. Baba uNsibande uyavalelisa. uJesu Kristu inkosi.